Ukhala ngani? Hey mzofethu, nini ngifuna nje amadoda mfethu, ngicela usizo lakho lapha mfethu. Kwenze njani? Kunengane mfethu, kunengane mfethu engiyifunayo mfethu. Le ngane mfethu ngiyakhuluma nawo mfethu yabo. Manje inkulumo ayifuni ucaka kahle yona gazi. Njengoba engiyaziyo mfethu kuwena ukuthi ayilali khonje mfethu. Ngiyacela wena mzofethu ukuthi la mfethu kube khona into eyifaka, kube khona amagama mfethu owafakayo. Njengoba wazi ukuthi kweshela mfethu yabo ngangiphekwa wena manje sengibiza ke yabo into engaziyo mfethu ukuthi. Hmm? Yeah. Yangakini esigcebeni sangakini mfethu. Abantu bona. Oluhle. Idakhi le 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 le. Lemfishanyana. Ngiyabona. Lemfishanyana. Hawu, yi kahle wena. Uyayithanda le ngane? Ngiyayithanda mfethu, ngiyayithanda. Ngiyazama ukuthi uyibekela ngendlela futhi ngibekela ngayo ukuthi ndoda kanje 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 kanje. Ayinginiki into ecacile manje ngiyabona mfethu ukuthi phela mfethu ngiyoze ngigive up. Njengendoda mfethu engiyaziyo mfethu ukuthi inawo amagama mfethu aqinile ngabona. Hayi, shela kimi. Sure. Namhlanje uzoyibiza. Eh? Ngikhulume nayo. Vele- Ulwazi igama Vele namhlanje. jwajwayele ukuthi mfethu. Hawu, ingane lezi engizazi ngiyayithuma le ngane. Ah mfethu angikhulumeni. Hawu, yabo usukhulume kimi. Sure. Usukhulume kokugcina. Sure. Namhlanje ngizokubuyela nempendulo ukuthi ingane ithini futhi ayilali khonje lapha. Uyangazi. Ayilali khonje gazi lami ngiyakwazi mfethu msophi. Hawu. No, mfethu akukhulume na mfethu ngizoza kuwena mhlawumbe ukuthi uma ukhuluma na mhlawumbe nakhuluma nabekana. Usale lokhu ukhathazeka. Eh. Usale lokhu Ngakhathazeki. Usale. Ngoba ngazi ukuthi ihlulaphi leya ngane mina. Yeah. Hayi ngiyayibona le ngane khululeka ngizokhuluma nayo namhlanje. Yeah. Sibuye negama. Ingane iqome ujabule nawe. Cha mfethu ngabe ungisizile mntu madoda ngoba hayi sengikade ezephuka ndoda. Sengikade ezephuka njengoba sengiyazi ukuthi ayilali khonje mfethu ngiyacela mfethu ukuthi ukungisize mntana mfethu. Thina phansi igazi. Namhlanje Yeah, yes sibuya negama. Ngena la. mfethu. Angihambi. Yeah. eish. Ngena oluhle. Sanibona. Njani? Yebo. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngiyabonga wangihlonipha ukuthi uze. Alright? Ngisharp. Hayi. Ngabe sekuphumile emaphepheni. Ya, nginendaba zakho yazi la engiphathiswe zona. Izindaba zami manje lezo. Wazana kanjani no noNtukenhle? Ndukenhle. Xa ngaphesheya. Oh lo mfana loyo. Uyangishela nje lo mfana loyo nje angimazi lutho ngokuningi ke. No uyakushela. Uyangishela. Wahleka pho. Oh, Indaba uyakuchaza. Cha uyangishela shi. Oh, hayi ngiyakuzwa. Into yeni ithini pho ibhekephi? Nje bengacabangi ke nokumqoma shi. Bengakayiboni shi. Like Yeah. yeah. Uma ucabanga uzomqoma. Bengakacabangi nje ukumqoma. Hayi ngiyakuzwa. No ngiyamazi le mfana. Into engayisho nje wenze kahle yazi wangamqoma. Hawu. Ngempela. Kahle kahle wena oluhle lo mfana akakufanele nakancane. Ngiqinisile. Oh. Ngoba akakufanele nje lo mfana. ngoba Ngizothi- kutheni? Uthi izinto ayikhuluma ngawe angiyithandanga serious. Thini ke manje ke? Mina ngimthanda umuntu ocabangela abanye abantu into embi kahle kahle. Uhlala odabeni kusama lokhu ukekela nje lokhu uyigega indaba nje ngabe uhlala odabeni. Yazi uthini? Uthi uma umqoma uzoshaya adlule. I-right loo nto. Ha ha ha. Yabo makuthiwa abafana izinja kusuke kushiwo into efana nale. Lo mfana usukangishela kangaka zabe serious nje ungishelela ukuthi ufuna ukudlula. Awucabangi nje into embi kangaka. Into angincenga yona. Akangincengi uyebula ngize ngisho ukuthi uma ngize ngisho ukuthi sengithole umuntu ongithanda ngempela ke manje. Kanti ungishelela ukunginyuza. Hayi. Abafana izi yabo abafana izono zabo bayifica idilenge ezulwini. Umfana nje lana kahle kahle ombathe isikhumba semvu ekube nezimpisi. Untombi zakhe ke nje ngale kwalokho untombi zakhe uyaqonda la mfana kahle. Hawu. Ingakho ke ngithe angixwayise ngaye ngoba ngibonile ukuthi mhlawumbe kungenzeka ugcine nawe usumthanda umeqhubeke kweshela ebese niyathandana. Ngoba indlela angincenga ngayo wema bekuzofika lapho. Bekuzo yazi wangisi usungisize ngiyabonga uNkulunkulu wami ezwana. Ngiyabonga shem. Cabanga ke nje ngoba mhlawumbe into abezoyenza bezovele kufaka isisu wakushiye kanje njengoba sekuyisiko nje lonto leyo kulezi zinsuku zokugcina siphila kuzo. Ma Jesu wami and ngathi isitayela yabo nje Nkosi yami ngiyabonga Nkosi yami ngisho ngihlangana naye angisezi nje ukuyingena nje yakhe ngiyabonga. Hawe. Usize nje uyabo nje ngisho athiwa nihlanganaphi ngisho nje usabona wakho ungavumi kutshena. Ngizombingelelelani umfana obole kanje? Angisezi nje. Yabo kodwa ukuthi ngiyakukhathalela. Cha ngiyabonga shame. Cha ngiyakukhathalela serious. No yazi into engifuna ukutshela yona yini? Ini? Yazi ukuthi mina nawe sifanele. Serious. Washintsha udludla wawudladla shame. Serious. Buka nje ukuthi ngikuvikele ususe emlonyeni wenkwenye. Ukuba ngikudedelile lo mfana lo bekuzothini kimi ngaphakathi ngikuthanda kangaka sengikubuka nje. Usuhamba naye ezendlala. Angisazi. Uqinisile serious. Hayi angisazi Jesu. Yabo nje mina ngikuphatha kahle ngikunakekele kanti-ke futhi bengizama ngayo yonke indlela ukuthi ngithole indlela yokuthi ngikwazi ukukutshela le nto kukuthi unesithunzi lenkosana ngawe mfethu. Ngempela. Ngempela. Ngiyakuthanda mina. Futhi ngimisela ukwenza nanoma yini ukuvikela wena. Hhayi ukuthi udlala obhala kaxana nje abafana nobekethe. Manje ubhala kaxana sekuwumngane wakho ubhala kaxane manje. Ukuthi angimthandi umuntu ocabangela omunye umuntu idembi. Cha khona impela u-wrong shame lento angicabangela yona. Uyabona? Angiyithandi serious. So nje ngiyacela ukuthi ucabangele manje uma ucabanga isicelo sami bese ngisifaka kuwe. Unganginika isikhathi esingakanani? Yho. Hmm? Nginika noma at least 3 days. 3 days. Bebe sengicacisela nje. 3 days. Yabo athi ngithi ngishiye-ke manje. So mngani? Ngithi ukuhamba. Awulinda kancane-ke. Awukwazi ukuthi ungathi uyisimenu esikhulu kangaka kulolu suku lwanamhlanje bese uhamba nje ungasasulanga ney'tulo. Ngisakufunela i-drink ngiyabona. And bengizohamba ngikhuluma ukuthi masila ekhaya kinawo siphuzisa i-drink. Linda kanje. Hello Oluhle. Yazi Ndukenhle uzongihlanyisa ezwane. Yabo uzongihlanyisa mfana wami yabo makhulunywa ngomuntu uma kuthiwa abafana bayahlanyisana kusuke kukhulunywa ngento efa enje. Kusuke kukhulunywa ngento efana kanje. Ndukenhle mfethu ngikwenzeni le ngaka sungazongicabangela into embi kanjena. Hawu Oluhle, ukhuluma ngani? Angithi wena Ndukenhle uhlezi uthi uyangithanda. Kanti ungicabangela into embi kanje uyangihalela ufuna ukungiyuza ukungiyuza ndaba enhle mase uphuma kanjena. Hawu Oluhle mama, konke lokho okukhulumayo ukuthathaphi ngoba konke phela kuliphutha. Akusodwa uthumela umzo namhlanje. Umzo akufani nawe uyamsukela. Wena awube uyasho uma ungafuni ukungiqoma ungalokhu uvuka ngehawu elingekho. Yazi bese kusele kancane yezwani ngiqoma bese kusele kancane. Yebo uma kuthiwa bese kusele kancane ngiqoma. And bengithi la sizohlangana khona la ngizokubona khona uNkulunkulu wami ngiyaqoma. Mara ngoba usungikhombisile ukuthi uyinyoka. Angisa ngiyakuzonda, ngiyakuzonda. No, Oluhle. Wena uma ungafuni ukungiqoma noma ungangithandi shono bethu ungalokhu uvika ngesithupha esingekho. Hello. Gogo. Eh, Ndukwethu. Yebo kahle mzo. Eh, ngiphile kama kanje. Hayi, kancane. Ngiyaphila eh. Awazi lutho kaloku ngihlezi endlini. Sengihlangane nesinhlophe lapha. Eh, ngawathi amagama, ngawathi amagama, ngawathi amagama. Eh, ngacishe ngalishaya ekhanda. Ngathi anginikeze nje only 3 days. Izinto zami zobe seziwuphashasha. Ya, ya, mfethu ngiyakuzwa. Ya, hayi. Yabo la ngane. Ngiyakutshela. Ya. Hey, Mana-ke wemzo. Uyenzile into ebengicele yona izolo yaleya ngane le besikhuluma ngayo. Hawu, na ngikwenzile lokho izolo. Ha, ngibizile lena iyahlonipha le ngane. Hayi ngakhuluma naye, ngakhuluma ngakhuluma. Noma bengiyibona yona ukuthi yabo iqinisa ikhanda, into eyishoyo yona nkabi yami. Ngathi ithi ibingakuthandisisi kahle vele yabo. Okusho ukuthi maningi amathuba ukuthi bengeke iqome. Kodwa ke njengomjitana ovunyiwe akhuluma nayo, hawu ingane bethu yathembisa ukuthi hayi izoqala manje ungathi yayilalelisisa lento yakho. Kodwa nje sithe ake sinikeze ithuba wena nje themba mina ngizobe sengibuya ungangitshayi. Awana manga mzo mfethu. Awana manga yini ube namanga. Ukhuluma ngani manje ndoda? Wena izolo leya ngane ufike wayitshela ukuthi leya ngane mina angiyithandi ngiyayihalela. Mina? Wena. Hayi akufani nami. Mana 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 ungazichazi kakhulu. Mana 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 mana. Angikwazi ke lokhu. Umuntu engisukele emini. Akwena lokhuluma la. Wena oluhle lamfana akakufanele nakancane. Hayi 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 lutho akusimi. Akuyona izwi lakho leli. Hayi akusimi. Ningathi manje nenze i-AI lesinithi akusimi lo uyezwa nalo izwi lawo lo akusimi. Qambelana mangabhuti umzwe ngoba vele ushilo. Oh, kuhlangene ngami la. Okungcono ngivele ngihambe. Angihambe nje. Kahle kahle ngoba kahle kahle ngiyabona ukuthi wena kabi lento le ngiyithumile. Akahambe vele yona bheki ungayixhumanisi nabantu abazokufundisa ubukhova. Yazi inkabi. Into engizokutshela yona kusukela namhlanje umngani bami nobakho buyaphela. Uphinde futhi ungikhulumise. Hello baby. Hayi bo. Ngiyabonga ukuthi ungiqoma. Ngizokubona nini? Anytime mawufuna I'm available. Okay. Ngiyathanda yazi.